No. Wena mntazana konje unanga kumntana kuningi angahambi manga. No. Owani waqala ukuhamba ana 8 months. Abanye vele bayashesha ukuhamba. Uma kuna 1 year akahambi. Mntazana umlulu umntwana ya umlule umuthi. No owami ngikhuluma owami wahamba na 8 months waqala ahamba nje nge 8 months. Abantu bayashesha bavamisile ukushesha phela abantwana ukuthi bahambe. Angazi khona into nje ngomntwana. No. Ngiyacela nje. Kumele uhambise la khona la i-massage spa sabantwana. Ngayisa laba bami. Ngizokuyisa khona. No izakimi mntasi. Ungamameli indaba zabantu. Waza kimi ngizokuyisa